Hayi man. Wento nangiyazi ke mina lento ifunani. How DJ Kade siphosta la sisegoli ethokoza kune camp manje ngo6. Sesiyeza. How malume kadini ngasatshale emadeni. Ngiyabonga sisi. Bana kumela uthokoza. Hayibo umnqolo. Ngakenzi sibasa nqoma mina. Angitry ukungoma angidike ithuba. Ngiyabonga mphakathi. Yes, I love it so much.
ogandaganda sesilindweni namanje siyeza amaqhawe Awusakhona umzuzu enqabo. Votani Bafowethu votani. Cela ukubabizele account number nayo yonke into. manini guys ubonga iphi location yalapho esekhona Sikhona isithombe ngisipostile. Ngisipostile isithombe selocation. Screenshot siposte ku WhatsApp ngifuthi. Okay, ngani zakwethu ngicela nilokhunje. Olugandaganda nje enzeni? Olugandaganda angivulela kubaba uzokuba inamba yakhe. Alright. Hlangana sona. Angibhodela ngane phela. Madoda ngu-number 2. Yilokho nje ngizonitshela khona. Ngu-number 2 ngicela ningibhalele account number ngizonibizela yona. Enizofaka kuya ama-10 rand ngoma. Isidumbu somuntu ofileyo kasisindoni ngoma. Ithi account number 208. Bhalani lapho phansi. 208 anginabheji bengivaleni 34 931. Izothi Miss N Buthelezi ngicela ukuthi ningifakele imali lapho ngivota. Nakho engikufunayo Miss N Buthelezi 208 34 931. Nifaka khona ama-10 rand ngaba ama-20 rand ngaba ama-30 rand yangena nje ngiyabakhombisa abantu ukuthi nayo imali ingenile ngiyavota nginikhombisa iproof siya nje ngaleyo ndlela waya ngiyabonga kakhulu Ndumi kuyoze lalela Thafa ku200 ngiyabonga lalelani kuyoze nje kuphela no live isivota ngidlalela nengoma house Osem iseto aho video lenga chala ngaphambi kwethu ngicela niyibhale account number ngizoyibiza manje izothi Miss Buthelezi yeza yini ngino cash ke mina airtime wona okay nizoyibamba na Fun City guys soyibamba sonke Fun City ithi number 073 eyokufaka iairtime angisaconnectanga umalume akekho ngine WhatsApp data ayibo ukhona na iphone wifi you level wifi yes Manjani madoda Miss N Buthelezi account number yaka Capitec mase ithi 208 34 931 bese number MTN in case kukhona no cash ofuna ukuthenga airtime usaselike manje amaswaka baba phephisa baba izulu leetha ithi number 073 Nkosi yami kade wayini ngavunqola sacheka
Mani check-up kwi-post. Checka ku WhatsApp, ku bio, ku TikTok, ku bio yakandagandi khona inamba. Ukuthi ngifuna ukubabizela because baku live ngebe khona ukuphuma beye ku bio yami. Ithi number 073 guysini. 631 qanibhale phansi 073 631 message 2702 073 631 2702 qanibhalela phansi nami guys. Kanti wena sakhala 073 631 2702. yes. Yebo, sicela nifake i-airtime kuleyo number. Sicela nifake i-airtime kuleyo 073 number. 631 2702. Yabo. Why kanti off off. Khona bakwenza isho ngaphambili. Miss N Buthelezi. Yes, Miss N Buthelezi abano cash 073 631 2702 inamba ye airtime le akusiyi inamba ye account number inamba ye airtime le uMTN mase account number izothi 208 34 34 931 We guys. sengize ngiyazi ngekhaya Kanyenye njani ngisemncane. Hawu. iyakustressa le Yasazi silwane kugangazi. Faka airtime emalini. Kusukela ku-10 rand ngaphezulu. Kusukela ku-10 rand ngaphezulu. sukela ku10 kuyaphezulu kungayi ngoba nefone yazofana airtime Ungani bayishusisile. Awusengiyaphendula mphakathi. Oh, snap. yebo sanibona Yebo. Yasne, usne. Yes, thokoza. Nathi simjahile ngoba nisilindile. Oh, thulu lalela uzoyizwa ingoma. Sawubona wenqola. Asizi kwicamp kazwelonke siyecampini eGoli, sisecampini eGoli. Sisegoli thina madoda. Akurana we. Isekhoni, isethokoza ningaduki. Madoda. Ningaduki emphakathi. Cani iqoze intambi semqaleni awuyifake wenduna nami vele lengifuna emqaleni nami. Nami bophuthi Mara nase nabahle maracho sibahle. Sibahle ngoma umthetho mara right so. Yo. Amakhoso lapha eGoli like isixina. Silindile bawubhuti angikhale konto wrong ngale red. Ngiyabeka phela ikhophoni. Undune license uzoyibona lento. Kambe nizobe nise old age home Yes, old age home. Ethokoza lapha old age. Awuyelele ma. Awuyelele ma. Lapho ingane zakwethu amen. Yebo Nkosi yami usinenge ngithini kuye bafethu. ngiyasibana mina. Ngani? Ngikuplan. Uchazanga futhi bekumele uchaze. Uchazanga. Usho ngiyangqoma kasethi ikhula ngevolume. Kanti inenzima. Naba bethi volume la ka live. Bekumele usho Yes. wathi uvula inyawo. Bekumele usho ukuthi ivolume yakho hayi lokho kusho. Hayi lokho kusho. Sengikudele ngathini? Sengikudele ngathini? Thini lana back? Ngithi akakhuphula ivolume uthi ivolume yangiphazamisa wara akafuseke. Hawu bekumele yena
bekumele yena athi ilokhu nje bekumele yena athi ivolume iyangiphazamisa mangabe ngilungisa imoto hayi lokho akushoyo angiphansi ukhuluma ukuthanda kwakhe hawu bazangiphatha Yakho like uyafika la simcela ukucela sikhuphulele ivolume uzothi nje hey ivolume yani ngilalele lana ngaphambili singithi mina awuzukhuluma ke kanjalo ufune kusho ukuthi ivolume ngilalele iyangiphazamisa mangilale wavedane washaya isivalo wathi yena uyahamba tshela umnikazi wemoto ukuthi ahambise imoto yakhe eMercedes hibo hey akafoko fashion akahambe nje hawu guys ishem sorry no mechanic akamalume lo uyangimoshela nje ilanga ungimoshela nje ilanga kodwa nanini nezintambo intambo ningiceleli intambo esemqaleni bafethu yazi ngempela celani lokhu nivote bafethu vula imic ngiyamoshe mina hawu kahle bonto ngani ngabanje cha imic bengivalile cause bengingafuni ukuthi nizwe yabo sikhuluma kambi cause ubhuti bese ngivusela usinga bese ngishisa ngoba phela ngokucela nje ivolume sengaze ngenze nje okay madoda yazivote kona lokhethe akafokof sizolala emgwaqeni noba nithi akafokof imoto iyafa la uzoyisuthi induke engazosibhedela la uyabheda ngempela lo mechanic yabheda lo mechanic manje laba bezayo utheni ngapha Senyani sobona phambili. bajayela ukudla nabo Babona le kasidla sokudla ngayo. Camping yasemkhulu. babesuka eGoli Basuke 3 like bafunda ngapha. Sikhamba nabo nekatiti. aya asizukudla nabo Anobeseshilo nokunayo thobile wathi senganokweni nathi sizodla so no asizukudla nabo because sosithola endithini isikhathi sokudla singadlalini yabanye sosithola endithini isikhathi sokuthi ingane ifuna ukushutha ifuna yonke into because vele mangamalunch nje kuthiwa shutha. buka webhuti mina ngiqonda ukuchaza ukuthi guys ningafaka amakhanda akhalayo udriver
akana inkinga umalume ne umakhenika obe nenkinga uhamba naye ngeMercedes iMercedes vele imoto yamakhenika into nabeke lapha ifonini ngifuna ukubona umphakathi noma ubathela lapha obuya phela eNewcastle like mina ngiqonda ukuthi ngesikwazi ukudla nabo ngoba ngoba madoda iflight yami ngibona sasa past 5 ekuseni hayi bo ungangishaya ngoba wathi simoya past 5 no it's because you can't perform akuyigcwalisa Yazi ukuthi ngiyaphinda ngizodisa. so kwamele ngisheshe eThekwini Siyaphinda ke le. into zami zizo past 5 mina ngisikhapha nje siye e-airport bese ngibeka madoda akanyeka amajezi kukhona manje wayini nama-comment kangaka Hello. isingisi ningakade umuntu uyoniphuza ngesingisi kuze kube nini no it's just that I need to say that oh yeah or later this is the whole day mina even umlungu lapha emsebenzini lona iphisi sisawubona inyamazi Wena wento yami. uma thula ngayivele ngimbone madoda akavele ngimbone uma thula balani naye zipensele ngapha Ngibuze ukuthi ngelanda nini wena. angicasha yebo 33352 la kuvotwa khona ulibe uthekandakana kodwa ekugcina message ukuthi awusenayo leyo ngithatha Wehloko, hlokoloza. anibabizeleni i-account Nkosi yami ngicela number niqhubeke ngivotela uGanda wakithi Hlokoloza ngizoba unumber 1. malini ufake ekhadini ka-transfer Capitec i-account number ithi 208 34 94 931 ithini message mhlawumbe sebefaka imali Hayi akathi.